Ya wethu la impela yazi kulo December kuyomele ngivele ngale kwelakeni. Ngeke ngilobole nje ngilungise emaphutheni. Ayi alright ngiyakuzwa-ke manje imali yoqhamukaphi njengoba isimo sisibi kanjena. Awu kanti khulileka wemngane ngoba sekukuningi nayo ingane eziyakhula la nayo kufanele nje ilungiselwe izinto kodwa-ke njengoba kunamatekisi kanje zothi ufanqazisa khona yabo. Woza. Sho mlungu bengizoletha ama-envelope checking. Wafika uwedwa omunye uphi kanti yena? Mlungu ndoda lo mjuda lona usabambekile usiphelele uthe uzofika lokhu yajampa sinyane. Ubambeka ngesikhathi esihonga ngawuthi sibone uphethe kanjani. Ay amakidnapper wona lawo. Hayi madoda ngifuna imali njengemali lana. Hayi lento eninginika yona. Mlungu kuhlangana lapha erenkeni kwenzima la and namhlanje bekunento le emashini masha. Yini enzima bizana abantu ngewindi nilehlise. Matekisi ngiwakhiphile kunokuthi ninginikeze amakidnapper nje ehlisana iwindi nimemeza abantu bagibele man. Inkinga mlungu yiwani lapha erenkeni selukaphi man i-checking ayihlangani kumele le moto lena ngiyigezise kumele kuphinde ngithole igawuni. Manje ngiyakhawatheka. Ayikho into erafu next la. Utha pip biza abantu bagibele. Ngokuzayo nje ukuphuma niphele lapha. Hayi baba ungimthethisi umfana uzoyibuyisa imali. Sasa ngifuna iphelele. Yonke. Hayi le ndaba zomash into engazazi lezi. Nxa man. Yes.